ngenzile abogirl manje. Kwesifo ngoba lo yakhe. Wayabona mara mina musinjalo maye freedom mfanisi kuba iplay. Yeah, ndantelo ubeyile bo. Ngifuna ukugqoqela indaba ke Joe. Ngishamkhumbula lo guy lo bengijoya naye ubahle. Yeah. Nini vele angiboni. John. Ngoba ungitshelile ukuthi wenzakala nokuthi ngidana ne-mail best yakhe wena wacaza ukuthi ujona ne-mail best yakhe. Hayi ngamaye man menhle inibheseke ziningi kakhulu nemeli. Like ubhizi kakhulu nami ngikhethisile ukuthi wenza le mihlolo yakhe noma ukhetha mina ngoba cause mina bona isikolo ila physics yazi ayikho busy man busy nyana ngithola ugona khona azi ngifuna ukukhuluma naye something nomntwana something kama yangu alisiza every time so lo finish amashango KO lapha kana mathenga khuluma next play Man, uzenzela yena. mara no flop yazi. Hayi. Yeah. Ban kama lakho. Utatso wena. Mina kama ngala ngifisa moyiso ngifaka nini. Ngizobe cabanga futhi ngicela unike answer masithana sami ngicela. Ngizobe cabanga ngicela ngithanda sami ngicabanga imali. Ngathi yes. Ngiyabona ngicela proof. Ayinamhlanje. Ngilanga. Keba bani? Sure ntan. Sure. Kakulo bo izona. Yabona amatiyo. Yabona ibox ezingeke. Oh, show last week. Yeah. Oh, olesikhathi sesibhiza manje. Yeah. Tipo liyahlaya ntwana. Ayifemi, shayile ibenzini. Azimshayile ntwana bo, ayihlaya ntwana. Yabo mhlambe bamphepi labo. Hayi. Azithini? Mhlambe shama kwakuzola lapha ngikuse nehub lapha. Yabona? No shama space. Nyakuza nyapete kingakabani nyakuza nyapete kingakabani masepe na kweta iskele kingakabani wathi nyadrenga ngakine teki kingakabani nyakuza nyapete Oh, bien bo. Mas Tak, nitu. Kino. Ada sini pistol kanan. Come on. Nje. Krem. Ubulisa njani mfana? Krem. Ubulisa njani mfana? Umfana ubulisa. Right. Angikho right. Yeah, sir. Awungawaka benda ngesikole that's why ngikho. Mntana umuntu manje. Umntana wani? Wanja. Yo. Bathi khala nawe. Yangifuna. Umbuza njani lapho? Yangifuna. Angisho wena ngibuza inyatho. Yangifuna. Moyo umbuzo njani lo? Ngibuza isithethe. Yangifuna. Mina ngicela ukubuza. Yangifuna wena. Ngiyabuza. Sendile yimi ngibuza wena. Yabona nami ngiyafana noma. Phelula kawetho. Siyafana ke makuphenduleni. Hawo ngiyozwila. Someone. Yeah, nami. Okay, wena usilinda. Ngizosho isikhathi ngisho ukuphendula. Ngiyangena someone nje.
ngihamba over. Ngithona ngihamba. Awubathi ngiphuma. Sama. Yazi ngathi ngibani. Nesigaca ntombazane. Sithi ubahle nomlenhle bahlukene ke. Kwenzakaleni ke? Bathi ugeli ubhizi uhamba nangamadoda and stuff and ubahle umtholile neboy athi email based njani email based. Hayi. Ngacocela. Maye 10. Sabuqabanga. Salovuma intombazane ngabala. Mina Once ngaba umntana abantu shemkhelo nomngane nami yabo naye umngane nami maya ngithandi ngayo inkomo shemwanti. Yeah. Izabunana ke girl ngoba cause ngihleza busy yabona nesikolo nje singamawashini. ngiyasibona she. Kufuneka ukufunda man. Yeah, Uzimisele. Yeah, phase nje silwe. Yeah. Guys, izabunana ke. Bye. Bye bye yini hello. No Knox Matchbox Emane West Sure Izinto zasebusuku zibandisa lezi ekudala esigudla uziklevithi ngalenkathi kule kasi yangidluli sanokuyiphatha yonke usitshela ukuthi endlini yobavusa abakuphaka uzithola ungene ejardini usele ngebruku izinto zasebusuku ziblind Waringezini ngijike lapho kulama auto wami lapho. Marazini. Athi ngiqale ngako. Orugidile uzwe ngathi kuna something phezulu kweroof thola iSpider-Man avaya phezulu kwebonda ngengudlu uyasidalela ejardini nezinto azikhona ukumluma nomuntu omqabayo uthabise ngashintshe lebusuku ushaya Ikre. Jami ngiyazobatena nomilike ngifike into. Yeah. Ngihlukelele. Into zakhe ziningi kakhulu. Iziphi le? Wayefithizela lo mntwana. Bakhoja la. Bakubisa. Ya, wena ukhulumisa ke. Nje yami akunentombazane ngifuna. Why? Intombazane igama lakhe ngazithoni ukulithola. Khuluma. Igama ngalithola. Khuluma ndaba. Igama ngalithola jaya my kana ngishayile ngayo enhleke ngithola. Ngishayile my mangatholi sense la. Manje mangitshele lesakho siphele njani nje? Njani so? Yini ezikuhlwane la? Hayi umntwana uyaphithizela kakhulu asamtholisisi ndodathi ngamanye. Nawe sabeka izini ukubekezela. Ngikhona. Mayile yakatara koyibona. Ngazi ukuthi avalo. Hayi kanti uyaphithizela njani? Kiza hamba. Wena ke mfuna umthole lapha. Ba show 3. Ya ngishayira.